Sakhulisana ngolimi lwethu oluhlukile olwebele lunabanikazi. Sengiyalazi negumbi elifihla abaqoqwa ukuhlwa. Lukonoshelwa umuhlwa, bheka uthando lunye umndondo usukhumbula ekhaya. Sacela konke okukhulu komkhulu nakobaba omkhulu. Sacela konke okukhulu komkhulu nakubaba omkhulu. Sakhohlwa okuncane. Impunzi inakho konke, baningi asebecele kuyo. Imfihlo ithi liyafana uphawu lokubingelela kanye nelokuvalelisa. Ziningi izisho, izaga ezinabisa izimo zokukhuluma. Esokuqala sibika inhlonipho kanye nothando lokulamana okababa kamdala okababa. Imibuzo mbumbulu esitikini sokuzifuna uzithole ulwisana nawe nemicabango ongaphansi ongaphezulu kwantombela kunesikhala esanele. Hey, bazazi ngani ukuthi bakhulumana bangakaze bakhulume? Iningi labo lakhuliswa ngokuthula yize ligcwele umsindo ngaphakathi. Umkhondo uthi ngikhuluma ngezilimi, ubani olwaziya zilime zithungathe itshe olukamama olwakhe, nami nginolwami ulimi. Sakhulisana ngolimi lwethu oluhlukile olwebele lunabanikazi. Lulodwa ulimi engilwazi kangcono, inhlamba olami ulimi. Ufakazi ukuthi ingono ayiwasinekisa amahleza oncelile usineka inhlinini kanye nokumamatheka okuluhlweza okungathengi ngisho amehlo. Lulodwa ulimi engilwazi kangcono, ilolu nina angikhulisa ngalo. Ningcono nina ngoba nihlulwa isiZulu, ulimi lwebele. Mina ngasifunda ngaze ngasibamba isibhakela, inqindi iqonde ukuthi ngizokushaya, khuzeka, unyawo luqonde ukuthi qondisa izindlela zakho, hluzeka, umunwe esweni uthi kuningi okusina kujeqeza, qhubeka, ucelemba uyisiqalo nesiphetho sokuhlukanisa impilo, isiqalo nesiphetho. Ukuphekwa ngamanzi abilayo kusho ukuthi ngisakuthanda yize imfudumalo yesifuba ngingasenayo. Umsindo webhodwe ekhanda uthi sebenza kusakhanya ngoba amathanga ayalishalazela ibhodwe umuntu etema. Yeyi, ngitete ma uma kusho ingane yomntakabani ephakathe komhlane nembeleko. Mina ngiyazi imbeleko, ngazi umhlane nakhona uma ngishawa kuwo noma uma ngishawa ngawo. Sakhulisana ngolimi lwethu oluhlukile olwebele lunabanikazi. Ngakho-ke impendulo embuzweni othi ngikhuluma luphi ulimi, lilodwa ishoba lokusiphungela. Ngikhuluma lolu limi olunzulu, ngithanda kakhulu lolu olunezinhlungu malungebuhlungu, shuthi akulona olwami lwebele. Ngifuna oluzongidonyula izibele lungibhanqe nezindoka ngivaleke ngisho izindlebe. Sizinsizwa thina, izisho zakhandwa ngeyethi inyama, kwakungesona isaga ukukhipha iva ngelinye. Ngangiqhunyiswa ngonyawo ngikhale, ngithuliswe ngempama kumama, ngihlale ngikhalela ubaba. Ngakho-ke ukwenze ungaphezi okuhle ngoba kuyiwele lokuhlonipha uyihlo nonyoko, uyophila usondele eduze kwengunaphakade. Nalokho kungolunye ulimi kuyoba uthando.